Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu sikubhekela-ke nje egamekweni ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Lo esimbona-ke esithombeni igama lakhe uNikki van Heerden. Bikwa ukuthi-ke usisi lo ube nebhadi waqoma indoda esike yaba yiphoyisa ephambilini, nekuthiwa-ke indlela ebeyithanda ngayo le ndoda belingapheli usuku engakhulumanga ngayo. Kuthiwa-ke uNikki ube eseplana ukuthi-ke kube ne-family dinner la ezo-introduce indoda yakhe kumndeni wakhe, nekuthiwa-ke idina ihambe kahle nabomndeni bakhombisa-ke ukulithanda isoka. Nekuthiwa-ke emva kwedina isoka kanjalo-ke noNikki isoka libese lishaya imoto bebheke ebhishi laphaya ePlettenberg Bay, nekuthiwa-ke isoka lifike lamnquma, then-ke wase-ke edlula emhlabeni. Isidumbu sakhe esatholakala-ke laphaya eRiverside area khona-ke ePlettenberg Bay. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolo daba. Siku-Trend TV ngizohleze ngikhona ngulethela-ke eyisematheni usuku nosuku ahlangabezane kwivideo elandelayo.